Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe ihamba phambili inkezo mina kuveza ntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amagumede mhlambe uma ngabe usemusha like khanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu uma ngabe sithathe lithuba sinithathe sinibeke endabeni kwizona esithi ezihamba phambili funa sibe laphana sibheke insizwa lephansi enquthu ekangqulu laphana bathi umfoka nondindo-ke laphana insizwa udlubheke laphana le nsizwa-ke kulezi nsuku yenza izimanga laphana yenza ezibukayo uzokhumbuleka ukuthi-ke kungekudala kangakanani besibona laphana insizwa i-trend ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke bekade yolanda-ke unyanyavu lwemoto-ke yokusebenza laphana kuyikhwantamu-ke namhlanje esiphinde futhi sesibona ezinye futhi zethombe laphana insizwa ekade ihalaliselwa laphana ey'nkundleni zokuxhumana nje bancoma abantu laphana abanye basho ukuthi impela ukuthi udlubheke-ke bona bangabalandeli abasazimisele impela ukuthi nje basenandaba nabahleli bemcimbi kuphela nje into esebayifunayo imicimbi kamasipala laphana-ke insizwa bencoma nje ukuthi insizwa kuyihambela kahle kwezomculo laphana-ke bangabubheka laphana ukuthi insizwa isithenge elinye futhi lamatekisi lapha nokuhlobo lemoto iye-quantum kabili noma ngizothi ngenyanga kodwa nje bangicabe ngicabanga kahle bekuyiviki eliphelile laphana ke insizwa ibonakala impela ishuthe nelinye itekisi elisha ukukhombisa ukuthi-ke le nsizwa bekade-ke iyothenga itekisi elisha-ke kungesikhathi singakanani siphinda futhi ithenge elisha okukhombisa kona ukuthi insizwa izinto zihambela kahle empilweni nathi bafethu siroda inkezo sihalise le nsizwa esithi congratulation mfoka nondindo congratulation ngaze kwethu angazi ke mina ukuthi wena mhlambe luthini olwakho uvo ngalolu daba kodwa ngeke nginike ithuba ehlala phana comment section kungoxoxeleka bantu ukuthi wena luthini olwakho uvo ngalolu daba ngilasiboni sengiphuma kanjani ngiyanithembisa ngiyabona nezinye ezilandelayo ngesikhathi esilandelayo ningakhohlwa ukusubscribe ngithanda khona.